It's Mega Grace on Vuma FM, Adult Radio for the young at heart. 7 minutes before 6 o'clock. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba sengiyavala before you start your day. The book of Exodus chapter 3 verse 14. God said to Moses, I am who I am. And he said, say to these people of Israel, I am has sent me to you. Indaba i-conversation ephakathi kaNkulunkulu noMoses. uMoses ekuma doubt uNkulunkulu emthuma ukuthi akayokhulula uIsrael egqilazweni after 400 years of suffering. Usefika uNkulunkulu ukhuluma naye uthi hamba uyokhulula abantu bami egqilazweni abaseGibhithe. Uyabuza kuMoses ukuthi mangifika ngizothi ubani ongithumile ukuthi angizobakhulula. Uthi uNkulunkulu batshela ukuthi I am has sent you. I am who I am. Nginguye onginguye. Mawulandelisisa kahle ulibukisisa kahle leli sentence ukuthi I am kuchaza ukuthini lokhu. Mayethi uNkulunkulu go tell them that I am has sent you. I am mawulibuka ngokusebenzisa negram uyabona ukuthi kunokungayenzi sense kahle ngona understande ukuthi uzothi ubani lo mayethi I am has sent me. Who is that I am? Ngoba uNkulunkulu wayetshela uMoses ukuthi akafika asho athi I am has sent me, so that whatever comes up eGibhithe uNkulunkulu uzoba ilokhu uMoses ayefuna ukuba ikhona. Mawubuka igama mabethi I am kusho ukuthi isentence leli kodwa elingaphelele enzela ukuthi uMoses makukhona into akayiswelayo mayefika eGibhithe uNkulunkulu uzofika abe yilento afuna ukuthi uNkulunkulu akabe yiyona. Makwenzeka uMoses efika eGibhithe saswela ukudla besethi I am the bread of life, aphenduke abe yisinkwa kuMoses. Mayefika uMoses eswela amanzi eGibhithe athi lo othe I am athi yena I am the living waters, aphenduka abamanzi. Ngamanye amagama wesho uNkulunkulu ngizoba yiyona yonke ongidinga ukuthi ngibe yiyo esimeni sakho. I am bese wena uqedela isentence ngalokho ofuna ngibe yikhona empilweni yami. Namhlanje kuseni ngicela ukukhuluma nawe and introduce you to this God ogama lakhe I am. Uzoba yilokhu omfisa ukuthi akabe yikho esimeni sakho. Mawuyithola namhlanje ugula emoyeni wakho, uyithola ugula enyameni yakho, unesifo, I am the healer. Uphenduka abe isolution enkingeni osukubhekene nayo. Noma ngabe hloboluni lwesimo, noma ngabe hloboluni lwempi, uphenduka abe isolution. Mawumdinga ukuthi uswele udinga provide, I am the provider. Uba iprovider futhi. Mawumdinga ulahle ulimele emoyeni, ukhale emoyeni, ulusize emoyeni, I am the comforter. Uphenduka abe umduduzi. Uba isona sonke isixazululo sidingayo, noma ngabe isiphi isixazululo sidingayo empilweni yakho, uphenduka bayisona. I am the comforter. I am the bread of life. I am the living waters. I am the deliverer. I am your healer. I am your provider. I am everything that you need me to be. Wayethi Moses ungakhathazeki, uno I am oyikho konke ufuna ukuba yikho konke. Uyikho konke ozomdingela khona. Namhlanje ungabusakhathazeka. Lesimo obhekene naso uyisixezululo saso. Mbize uthi wena uNkulunkulu wathi I am the living waters. Aphenduke abe yilento mfuna ukuthi abe yona ngoba uyisixazululo sakho khona konke okufunayo empilweni yakho. Uzombiza ngokwesimo sakho avele ngendlela ofuna vele ngayo esimeni sakho. I am the living God. I am the one who is, the one who's yet to come. Uyikho konke kukho konke. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.